Ngiyanibingelela nonke kuphi Blaqlife khona lo mbukiso igama lami nginguStifuza Dlangamandla Zulu umngweni kaMsavokazi Mvuleni intokazi ezalwa mamkhizi ngiyanamukela kuhlelo sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Today ke sihleli nobhuti ozosichazela kabanzi usikahle kahle Grand Sharp ubekwa yini la ekhaya. Cela ubulisa ababukela emakhaya mase sitshela igama nesibongo usitshela ukuthi ubekwa yini namhlanje. Oh sanibona ababukela emakhaya. Ngicabanga ukuthi niyaphila nonke. Igama lami mina nguMandla kaMsimanga. Okay. Namhlanje ke ngabe ubekwa yini la ekhaya? Yeah, so into engibeka la engithatha ukuthi ngize ngifike la namhlanje. Udaba lamngani wami kahle kahle. Yeah, udaba lamngani wami umthiza. Yes. Yeah, umthiza. So kusho ukuthi ngumuntu kade osuke eKZN eThekwini mina. So ngaye eGoli masifika lapha eGoli usho ngafikele ehostela ngahlala ehostela lapha eGoli igama la ihostela liyadi ngifikele kuyona eGoli iDenver ngicabanga ukuthi abaningi bayazi. So kusho ukuthi mangifika ke nami ukufika kwami lapha ehostela ngangumuntu oyofuna amathuba omsebenzi kahle kahle ngozama ngaseGoli. So yazi ke nawo isikhathi ngifike endaweni ngixhumana namagenge so ngaxhumana naye ke lo mfowethu lo abathi umthiza khona eGoli naye ngoba waye umuntu ohamba efuna amadogo kanje. So sixhumane naye sigcine sihlangana namanye amagenge akhona le eGoli yabo. So mahlangane nawo amagenge vele ayiphilela ngokuthi ezezele izinto zawo eceleni kayaganga kahle kahle. Ayahlanganisa indlela abahlanganisa ngayo. So ukuthi ngelinye ilanga besijwayele ke nje ukuphuma sihambe soshaya ama-heist endaweni ehlukahlukene. Yeah, waphela imisebenzi ayekho nathi sithi siyazama. Siwine kwesinye isikhathi yabo isikhathi yabo nje ayazi impilo kanje. Ukuthi ngelinye ilanga ke sambile naye lo mfethu lo umthiza. Sifike singene lapha esangena khona noma ngeke ngidalule phela indawo ukuthi kwakuyike. Kodwa safike sangena lapha safike sawenza umsebenzi sathi siwenze. Futhi mase sithi siyaphuma kanti asibona kule ndawo isinkankwa amaphoyisa yabo. Kusho ukuthi hey waphumeka kanzima impela kuleyo ndawo. Kwaphumeka kanzima impela ngoba nami akubanga lolu ukuthi ngiphume njengengiphila nje ngibone ngisaphila yabo. So istory kahle kahle ngizizele la ukuthi ngizothola ngayo lo mfowethu umthiza ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzakaleni ngaye ngoba phela sagcina nakhona lapho yabo. Soloko wamshiya lapho. Yeah, sagcina ngoba kwakudutshula lapha kwakunzima kakhulu. Ngagcina eshayeka ekhala ukuthi nathi asekho indlela ukuthi simsize ngoba kwakukubi impela kakhulu. So umuntu wayesecabangela ukuthi mayikwazi ukuthi ephunyuke. So mangithi ngiyathola ngoba mina ngiphuma ejele ngisengihlalile lapha ejele mangithi ngiyathola wayena umthiza ngilinde mhlawumbe ukuthi maye umuntu osakhona uzoqhamuka ezosibheka khona ejele. Kodwa manje ngiyathola ukuthi akaqhamuki sengithi namhlanje ake ngifike ke la kulolu hlelo la Blaqlife ngizoconfessa la ngibuze nakumndeni mhlawumbe khona into abagcina umkhondo wakhe umthiza ukuthi bagcina bemtholile yini waphela sagcina sihlukane ngalendlela esahlukana ngayo. Yeah, indlela ingabanga yini. So njengoba uthi umngani wakho nanihlezi ninonke. So emva kwesigameko leso awukazi uphindele kuyombheka la ehlala khona. No, nje ngisho ukuthi bengiboshiwe mina yabo. Yeah, ngiphume ejele so yeah, ngiphume ejele ngicabanga mhlambe nginenyanga ngiphumile yabo. So ngiyazama ukuthi ngibuze nakubantu mhlambe ade ngibazi ukuthi bayamazi umthiza so ngizwa bethi akade ngeke ngizwa lutho. Ingakho sengize ngifike kulolu hlelo mhlambe lona ngangisiza ngithola ukuthi kwenzakalani ngaye yabo. Manje inamba yomuntu ongasuxhumane naye njengoba ufike kulolu hlelo uyithola kanjani? No, khona ngathini khona umuntu sengimaziyo. Umuntu usengimaziyo owayethandana lo sisi wayethandana nomfabo wakhe umthiza. Ngawusho ukuthi ngathola inamba yakhe kumfabo kaMthiza uXolani igama lakhe. So bengicama mhlambe mase ngaxhumana naye mhlambe uyena osengasichazela istory ezwakalayo ukuthi kwenzakalani yeah. Kwanzima sike sizama ukumthola ke uXolani ngisho. Yeah, uXolani. Sike sizama ukumthola ke. Yebo. Sawubona kanjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. uXolani lo? Yebo. All right, ukhuluma noStifuza Dlangamandla from Blaqlife TV.
Uhlelo esibiza ngokuthi sikhipha imfihlo. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha imfihlo. Alright. Ngihleli nomunye wamajida la othi ufisa ukukhulumisana nawe. Okay. Ngicela umlalelo. Khamba kanjani Xolani? Yebo, sure. Cabanga ukuthi uyezwa mfethu ukuthi ukhuluma wanoba Ubani? Umandla lo mfethu umngani wabhuti wakho umthiza mfethu. Mindlovu. Khamba right baba. Ngiyaphila. Kushap. Kahle le mfethu akukho kutheni ebengifuna ukukuthola. Bengifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe kwagcina kwenzekeni kumthiza. Wagcina indaba yakhe ihambe kanjani ngoba phela manje sagcina sihlukane igoli ngaleyo ndlela mfethu okwangekuhle kuyona. Sengithi ake ngithola usuku nagcina nimtholile kwenzakalani ngayo kahle. Hayi basithinda abomthetho basitshela ukuthi kunodaba olenzakalile ngalapho so basitshela ukuthi hayi usale enkundleni. Ya samthola kodwa yena. Wabekeka ngendlela okuyiyona mfethu. Sakwazi ukuthi simbeke. Hayi Uphumile leje. Nginenyanga yonke ngibuyile mfethu. Ungcono uhle. Ngikhona kufanele nifike nizongibona bafethu. Hayi sonyuka menginyukele. Alright kodwa ngijabula ukuthi wabekeka kahleke mfethu yabo. Kulungile nkabi yami. Ube sharp ke. Sure. Alright, so uzizwa kanjani manje sewutholile kwagcine kwenzekeni ngomthiza? Khona into esingazi ukuthi sisukile. Ngakhona into esisukile. Ngoba phela manje ngiyibuza ukuthi lo muntu ngikwenzeka into kanje from lapho phinda ngasabonana so nje bengihlezi ngiyibuza ukuthi usaphila noma kwenzakalani yabo. So at least ngiyazi ukuthi kwagcina ngimiseke kanjani ngayo yabo. Noma ngabe kuthiwa athindanga ke. Bona kubuhlungu phela kodwa at least ngoba ngiyathola ukuthi wagcina efihlakele kunokuthi egcine engatholakali straight yabo. At least ngomndeni wakhe wagcina usizakele. Yona into engiphethe kabi kakhulu leyo ukuthi nje ngisasile koDenver ngabe umndeni wakhe mhlawumbe wagcina umtholile yini yabo. Ngiyaxolisa kodwa ukubuza lokho ngiyazi ukuthi I'm not allowed. But ke emva kokuthi kade uphuma ejele usaqhubeka nempilo yokuhlanganisa noma wayekela nje lapho? Ngeke siyakuyona impilo leya. Kusimpilo leya. Kusimpilo. Ngeke ngiqhubeke nento engiyibona kahle ukuthi yangishisa umngani wamadinga umkhonzile lo mfethu suka kude kakhulu naye yabo. So mina kube isifundo ukusala kwakhe enkundleni kanje. Because ngeke wazi mhla kuyilanga lakho. Ngeke. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kulolu hlelo lwethu. Ngakubonga mina. Ngiyabukela ke nami lapha emakhaya ukuthi ilempilo le kahle ayikho right kona ke sayidinga imali esheshayo angisho ukuthi thini or kanjani but akuyona impilo right fanele ufuna umsebenzi uhambe usebenza noma ubone ukuthi uhlanganisa kanjani hayi ngokuthi uphile impilo ekaso because ayipheleli kahle uphelele enkundleni sometimes uphelele ejele sometimes ungabuyi nalapho la kiba khona so ngiyacela emeke ukuthi ufuna ukuxhumana nathi kulezi number elapho escreenini mina ngiyenzela kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare la ngashare khona bye Is the Blaqlife TV